Siyasibonga isibindi sakho uNkulunkulu wethu sesiyizwini lakho Baba siyathandaza umntwana wakho ummesile ngaphambi kwakho naphambi kwebandla lakho angamile phambi kwebandla kuphela kodwa ngelinye ilanga uzokuzwa ngalokho akukhulumile ebandleni lakho uNkulunkulu wamenza angafihli nokodwa Baba nayikuphi othi akakusho ebandleni lakho akusho njengoba kunjalo Baba wethu uthandekayo siyabonga izinhliziyo zethu sezivule izwi lakho bese liyangena lihlale ezinhliziyweni zethu egameni likaJesu. Angithatha ithuba abazalwane ekuseni lokubingelela omama befundisi umama Mthwala, umama mfundisi uNomalo, umama mfundisi uMathenjwa, obaba bonke abakhona, omama bonke abakhona, abantu abasha, young adult, abantwana abancane, ama-girls ngemuva siyabingelela egameni likaJesu bazalwane. Amen. Ngizothanda abazalwane singakaqhubeki kakhulu senze lo mkhuleko ngizwile ngathi khona abangaphathekile kahle abagulayo. Ngizocela umama umfundisi uThwala kusame khoneni asikhulekele kulabazalwane abagulayo logulayo abavela kubuhlungu khona bese sicela umama siyamasondela azokhuleka. Baba omncane, Baba omkhulu, Baba othandayo, ongumhlobo wethu Jesu Kristu, sizakuwela wena uyinyanga enkulu welapha zonke izifo zethu, wena uphula uphila lwethu ekudusweni, uNkulunkulu wethu ongcwele, uthethelela zonke izono zethu, sizakuwela nangale sikhathi njengebandla lakho, ngokutheba bezwi lakho khona inokulayo, akabise amalungu ebandla ukhulekele, wathi ukhuleka okholwa kumsindisa lowo ogulayo, wathi nomenzile isono, Baba siyathandaza egameni likaJesu Kristu elinamandla, lapha abantwana bakho bahlaselekile emzimbeni, wena wathi namandla ukuphulisa konke, wena wedwa wabanamandla okuphulisa ulwandle, namandla alo konke emzimbeni wabo, Baba wethu ongcwele ubaphulisa nangalesi sikhathi, banikele egameni likaJesu Kristu elinamandla, uNkulunkulu ongcwele, bahambele Baba abantwana bakho, bahambele Baba abantu bakho, ehlumile abayizwayo, uNkulunkulu ongcwele, balaphe inyanga enkulu, Baba wethu ongcwele, ngokukhona phakathi kwethu, ukwelapha zonke izifo zethu, senzele umusa uNkulunkulu ongcwele, ngey'mpilo zabo kuliswe bahlazwe, igameni lamandla likaJesu. Siyabonga kakhulu mama umfundisi uThwala. Bazalwane, angiqale ngokuthi siyabonga bazalwane umkhuleko esibe nawo ngoLwesihlanu khona la ekhaya. Siyibonga inkosi bazalwane kakhulu esenzele khona ngoLwesihlanu. Sizothandaza. Sibonga inkosi sicele ngoba uNkulunkulu wethu uyaphendula imkhuleko. Sibonge bazalwane kakhulu egameni likaJesu. Amen. Ngiyabonga nje mangibona umama Nkosi namhlanje edansa. Ngazi noma uyadansa noma uyajive. Umama Nkosi siyabonga kakhulu bazalwane. Hawu ngakhohlwa kanjani? Kune 3 ekadila bekuno Sunday school on Friday. Kune 3 ekadila. Iphi nansi ya lapha ya. Hayi iyona besihudula la ngoLwesihlanu. Hayi ngeke awusiyabonga kakhulu bafethu.
Siyabonga KFC, hayi wayenza inkonzo yathu KFC. No muffin, muffin. Hey. Yazi babe baningi laba bantu ngisho uma umtselo wayengafundisa ngisho Sunday school. Babe ngalele, babedlala khona lapha ya. Hey siyabonga kakhulu bazalwane. uNkulunkulu waba muhle kakhulu wathembeka bazalwane. Into nje izoba khona bazalwane kuthiwa njalo after 15 kushuthi 20 nje 20 uyobona nje lapho sizobe sesiza njalo sizokhulela amandla. Amen bazalwane. Kuhle ukubona ibandla likhuthazelela emthandazweni. Siyabonga kakhulu bazalwane egameni lika Jesu lona lodwa elinamandla. Sizwile ukuthi kuzofundwa ama-minutes bazalwane. Angizukuba mude ngizothi nje kafushane so lesifundo sidinga isikhathi eside ukuze sizofunda. Ayikho ke into eke ngizwe mina ukuthi kusho ukuthi umuntu uyakhohlwa vele siyakhohlwa. Ufike usho into khona la usasa lo muntu athi usho kuye sekhohliwe kade umfundisi. Uxakeke ke mase kuzokhohlwa nothisha ukuthi kanti bona ingane bayifundisana nokukhohlwa bona ngoba nabo bayafundiswa phela. Uma uzosekhohliwe umuntu uma ngabuza nje ukuthi saqala kuphi sithini ade ngibuka usiqalo la eshamavesi la manje sengibuza ubaba wami ukuthi wena ungalisho yini ivesi ukuthi hayi lutho. Hayi kusho ukuthi ke kusafuna nami ngokwenza iBible study. Sihlale nje sobabili ngifundisa uSunday school akwazi phela ukudlula ingane. Hayi kuzolunga khabazela, kuzolunga khabazela. Noma ke kusho ukuthi ke lwazi funda iBhayibheli. Umtshela fundi zobuza ngesonto ezayo ufunde. Siyabonga bazalwane kakhulu. Ngizothanda bazalwane sifunde ukufunda ngomoya oyingcwele namhlanje. Simbuke umoya oyingcwele ukuthi ungubani. Sibuke nemisebenzi yakhe. Umoya oyingcwele. Amen bazalwane. Sizombheka nje umoya oyingcwele kulesikhashana bazalwane enginaso. Sibone ukuthi usilekelela kanjani. Usisiza kuphi lo moya oyingcwele? Ngoba kuyingozi bazalwane sesikholiwe but asikwazi ukuzwa iphimbo lika moya oyingcwele. Umoya oyingcwele ukithi, uphila kithi, uhlala kithi, upermanent kithi. So kunezinto esike sizisho singalindele noma singanakile. Uza umuntu ethi igazi belingitshela igazi alikaze lakhuluma. Uma ukholwa nje uza umuntu athi kunento yaze engitshela ukuthi bathi ngangayilalela. Uyabona kubungozi bokungamlalela umoya oyingcwele ekhuluma. Akhulume nje intwana ezincane umoya oyingcwele singayilaleli. But umuntu acabanga ukuthi yazi bengizwa athi umuntu yazi ngizwile noma ngibona ukuthi kade cha umoya oyingcwele okhulumayo kuwe. But thina ukuthola ukuthi asimqondi umoya oyingcwele uma ekhuluma kumakho. Futhi akhuluma umoya oyingcwele bazalwane. Kodwa uthola ukuthi asimnaki. Akhuluma umoya oyingcwele singamnaki. Ziningi izinto umoya oyingcwele ayikhulumile kithi but asinaki.
ekugcineni singayi kumoya ongcwele siyoxolisa esekhulumile, but thina siyitshela ukuthi yimizwa yethu noma ama-senses wethu asitshela ukuthi kanti no, umoya ongcwele okhuluma kithi, ophila kithi. Amen bazalwane. Kunamavesi sizowabheka bazalwane. Uma unepeni ungabhala, ubhale phansi wafunde ekhaya. Maningi bazalwane amavesi akhuluma ngomoya ongcwele. Omunye odinga ama-note ngomoya ongcwele angithinte, ngimnikeza ama-note akhuluma ngomoya ongcwele ukuze azomqonda kahle umoya ongcwele ukuthi ubani umuntu esikhuluma. Sikhulume la sithi umoya ongcwele wona, noma sithi umoya ongcwele yinto, kanti cha bo, umoya ongcwele umuntu ophila, okhuluma kumuntu noma osebenza kithi. Sengiyafundisa, asisho ukuthi umoya ongcwele wona, kodwa uthola isimanga abazalwane ngesonto elizayo sebekhohliwe. Asisho ukuthi umoya ongcwele wona, because lo muntu sithi umoya ongcwele yena. Aniqala ukuyizwa ngama ngithi bazalwane. Haleluya. Asisho ukuthi umoya ongcwele wona, but sithi umoya ongcwele yena. Ngoba umuntu lo usephathweni bukaNkulunkulu, usebenza noNkulunkulu, noma usebenza ebukhoneni bukaNkulunkulu. uNkulunkulu uziqu zintathu. Angithi bazalwane, ukusebenza kwabo kukaNkulunkulu kuyilevel eyodwa. Akusho ukuthi uNkulunkulu, indodana, umoya ongcwele, kodwa ilevel yabo iyalingana. Ayangiphi uNkulunkulu bazalwane uziqu zintathu. Ukusebenza kwakho uBaba usebenza nendodana kwilevel eyodwa. Umoya ongcwele asebenze nendodana kwilevel eyodwa. Akekho la ukuthi uNkulunkulu, uJesu, umoya bonke bakuyilevel eyodwa, basebenza ngokulinganayo. Haleluya bazalwane. So ungaboni ngathi uma uthinta umoya ongcwele awuthinti yena uJesu, uma uthinta umoya ongcwele awuthinti yena uNkulunkulu, uthinta yena. Amen bazalwane. Kuleli viki eliphelile besiya lapha kwaMlambo siyoduduza. Iqonde kumama ubethusiwe. Ugogo uMlambo kubeke eceleni umgadi. Wafunda ugogo uMlambo laphayana ivesi ngendlela eyisimanga. Ukhona babekhona engafakile isibuko, walifunda ugogo uMlambo khona kodwa iblegeli yakwaMlambo owakhulumela umakoti onami ya wafunda mama ubethu, wafunda engafake isibuko. So basobheke akuthathele mama ubethu. Hey wangimangaza ugogo uMlambo wafunda kahle. No mama ubethu wafunda kahle. Asifunde bazalwane uGenesis chapter 1 verse 2. Ivesi lethu lokuqala lelo silalele kahle. Mhlawumbe abanye bababhala babhale, kodwa umama ubethu sibe besilekelela nje ukusifundela. Naye inkinga ekhona.
phela mase silokhuza abazalwane nisizame ngama-mic ningahlali nawo bafowethu. Yabo nje umama bethu uzofunda lapha ayikho ne-mic laphaya. Umhlaba wawungenasimo, ungenalutho, ubumnyama busibekele udwa, umoya kaNkulunkulu wawuvuza phezu kwamanzi. Siyabonga. Umoya oyingcwele uyilimi leziqu zintathu. Imibhalo eminingi ikuveza kanjalo ukuthi umoya engcwele uziqu zintathu. Njengoba bengisho bazalwane ukuthi ilevel yakhe iyefana neyakaNkulunkulu, akukho la ahluke khona. Futhi ke yena umoya engcwele lo unemsebenzi ayenzayo. Uma sifunda kwi-Old Testament, njengoba efunda umama uMtheni, siyathola ukuthi umoya oyingcwele wawufika bese futhi wenze njalo uyahamba. Umoya oyingcwele wawungahlali kodwa wawufike wenza umsebenzi bese futhi uyahamba uyenyuka. Kanjalo ufike ukuzokwenza umsebenzi othile noma itask ethize enikezwe uNkulunkulu. Wayengayisukeli nje ukuzokwenza umsebenzi, kodwa umoya engcwele esebuthathweni bukayise wayefika enza umsebenzi bese uyahamba. Haleluya bazalwane. Umsebenzi kamoya engcwele ukuqeda noma ukusekela lokho uNkulunkulu Baba akuhlelile. Kusho ukuthi lokho kuhlelwa uBaba bese umoya oyingcwele yena bese uyeze ezofeza izwi lalowo osekwenzile noma kwalowo uNkulunkulu owayesekwenzile emaphakathini. Haleluya bazalwane. Yiwo umsebenzi lowo kamoya oyingcwele. Umoya kaNkulunkulu wawuhamba phezu kwamanzi, okusho ukuthi umhlaba lo wawugcwele amanzi. So umoya kaNkulunkulu wawuhamba phezu kwamanzi ngaleso sikhathi. Ngoba phela khumbula ukuthi ngithi umoya oyingcwele wayefika enza umsebenzi bese futhi uyanyuka uya kuBaba, ngoba basebenza kwi-Trinity kaNkulunkulu. Haleluya. Okunye futhi esikutholayo ukuthi ngosuku lwePentecost umoya oyingcwele uza ukuzonika ibandla amandla. Izenzo chapter 10 u-38. Ngosuku lwePentecost uma efika umoya oyingcwele ufika unikeza ibandla amandla okukhonza. Sifundele mama wethu. La sifunda khona siyathola ukuthi bazalwane umoya oyingcwele uNkulunkulu wamgcoba uJesu ngomoya oyingcwele ukuze uJesu lo esimkhonzayo abe namandla okushumayela ivangeli nokuhambisa indaba zikaNkulunkulu. Siphila esikhathini la bazalwane umoya oyingcwele simdinga khona. Ibandla liyamdinga umoya oyingcwele aphile phakathi kwethu, kube uyena osilawulayo ngezikhathi zonke. KwiTestament elidala ngivezile ukuthi umoya oyingcwele wayengahlali kodwa wayefika enza umsebenzi bese enyukela ezulwini
uma sewuqedile umsebenzi wayenganyukeli ezulwini engakawuqedi umsebenzi wafanele ukuthi aqede imishini athunywe kuyo bese enyukela ezulwini. Haleluya bazalwane. Sibuka indaba kaMoya Oyingcwele. Sibuka indaba kaMoya Oyingcwele. Sifundele futhi Isaiah 32 verse 15. Isaiah 32 verse 15. Uze uthululele kithi umoya ovela phezulu. Ihlane liphenduke insimbi yezithelo, nensimbi yezithelo kuthiwa iyihlane. Kunezinto ezisihlanu noma kunezindlela eziqondile uMoya Oyingcwele anethwa ngaso isibusiso esivela kuNkulunkulu. Oqala, uMoya Oyingcwele uyahlanza. Uthi mayefika ngaphakathi lomuntu athole kungcolile bese yahlanza ashiya umuntu engcwele. Ngoba uMoya Oyingcwele uyahlanza. Haleluya. Umoya Oyingcwele uyahlanza bazalwane. Uthola izimo zingahambi kahle ngaphakathi lomuntu afika ahlanza uMoya Oyingcwele bese kubusa yena ngaphakathi lomuntu. Haleluya. Umoya Oyingcwele uthi uma efika ebandleni enze kube khona ubunye. Lithi ibandla lehlukene phakathi kodwa yena mayefika afike enze ubunye ebandleni. Ibandla lingabi nakho ukuxokozela ngoba kukhona uMoya Oyingcwele ngaphakathi. Haleluya bazalwane. Okwesithathu, uMoya Oyingcwele uyembula. Umbula izinto ezingabonwa abantu ngokwenyama. Ambula izinto zikamoya sizibone. Haleluya. Uyembula uMoya Oyingcwele. Ambula izinto ezifihlakele zibe sobala. Moya Oyingcwele usinika amandla. Uthi amandla mayephela endleleni angene uMoya Oyingcwele asinikeze amandla. Akukho wrong bazalwane umuthandazo ubiza igama likaMoya Oyingcwele. Ngoba uMoya Oyingcwele usebenza kuyi-Trinity kaNkulunkulu. Uyingxenye ye-Trinity. So ubiza uMoya Oyingcwele ubiza umuntu okhona kuwe ohlezi permanent. Haleluya. Uma siqhubeka sifunda siyothola ukuthi uJesu ngesikhathi senyuka uthi ngiyanyuka ngiya kuBaba ngiyoninxusela ukuba ninikeze umduduzi onjengaye. Okusho ukuthi nguye ukusebenza kwakhe nguye onamandla okusiza umuntu. Uma ufika uMoya Oyingcwele ushintsha ngisho isimilo sendoda, ashintsha isimilo sikamama, ashintsha isimilo sentombi, ashintsha isimilo sensizwa. Haleluya. Haleluya bazalwane. uMoya Oyingcwele angiyilungisi. Sisemkhulekweni mama uMkhabela. Abanye ngiyabona nje bayajabula ukuthi ngiyadansa kanti bayangihleka ukuthi ngiphambanisa inkinoko zeshed. Sengibuka kuFacebook mina hayi kanti ngibonge kanjani ished inkinoko zibuke. Kanti abantu babe mina uMoya Oyingcwele asivala amehlo asibona. Umoya wasivala amehlo sibona. Ibhizi mina ngiyathokoza emkhoneni wenkosi. Oqebile ngiyabuka ma. Ngathi inkinoko zibhekele. Nomothathe wayo stage bathi liphambele. Nesiyonaka siyobuka. Bathi ababonanga babebona kahle. Besiyaphindela siyobuka. Nama ngizazi angijwayele umuntu ojazi ukuthi ngeke ngolosihlanu hey. Kanti
Kumele ngigqumule ibhaji bazali. Angazi-ke abona amabhulukwe esiwagqokayo amanye awasafaka amabhande ukuthi ngizothi ngifake ishethi ngaphakathi kanti hey sengifaka uveleka maku-relay ubonakala u-relay. Haleluya bazalwane. Kodwa sisendabeni kamoya oyingcwele ukuthi umoya oyingcwele bazalwane asifunde ukumlalela. Ziningi izinto esizenzile nesingene kuzo singamlaleli umoya oyingcwele. Angibuzele bantu abasha, ubani othi yena akaze amshaya umzali wakhe? Hands up. Umuntu omusha athi nje mina ngaze ngimshaye umama noma ubaba ngesandla sami. Oh, das sind selber klar. Ayangiyibona izandla. Alright. Angibuze lo mbuzo. Ubani ongakaze amshaya umzali wakhe akhali inyembezi namazwi? Okay, alright. Ubani ongakaze amshaya umzali wakhe ngokwenza? Ubani bazali? Ngiyabonga ukuthembeka kwenu bafowethu. Do you know bafowethu ukuthi umzali awumshayi ngoba ubeka isandla, kodwa uma umzali wake wakhala ngento wayenza umshayile. Hello? Uma umzali wake wakhala wenza into ethize wrong umshayile. Because inyembezi zomuntu omdala noma zomzali ziphuma ngenxa yami. Ngisho yini bazalwane? Ngolosihlanu bekungavumi ukuthi ngithandaze. Bengithi mangithi ngiyathandaza ngigcine sengikhala. Uma sengihlezi ekhaya ngifunda ama-prayer request. Hey abazali bayakhala bafowethu. Bayakhala abazali ngenxa yethu bantu abasha. Uyabona bafowethu, umzali wakhala ngelinye ilanga wambona noma wakuxoxela, hamba uyophenduka ucela intethelelo. Ezinye izinto bafowethu ayilungi ngoba sakhalisa abazali bethu. Sakhalisa abazali bethu. Ayilungi ngoba sakhalisa abazali bethu. Bathi sangaxolisa. Oh Jesus. Oh Jesus. Oh Jesus. Oh Jesus. Uma kubiza ukuthi hambe uyophenduka uxolisa.
Bazalwane ngike ngixoxele intwana encane. Umama uDr. Hobe usho something la Friday. Uthi wakhohlwa ukhiye ngaphandle esitabheni. Wahamba wayolala. Wathi umoya engcwele hamba uyobuka ushiya ukhiya ngaphandle. Wathi no, awukho ukhiye ngushiya. Uma evuka ekuseni uthola ukhiye ngaphandle. Ngiyixoxela ngelinye ilanga bafuthu ukuthi mina umoya engcwele wangitshela into esimple ukuthi hambe uyoayini. Kodwa nganqaba ukuyoayini. Kodwa kwadinga ukuthi ngibuyele ngiyophenduka ngixolise kumoya engcwele. Bangaka abantu ethi umoya engcwele ekhuluma nabo bangayenzi intando yakhe bese beyoxolisa umoya engcwele. Asixolisi bafowethu. Ezinye izinto ayilungi bafowethu. Abazali bethu bayakhala truth. Bayalila. Ayizukuphenduka lo mkhuleko. Kodwa bafowethu umuza kuJesu. Umulalela umoya engcwele. Hamba uyophenduka. Hamba uyophenduka. Uma sithi umoya engcwele uyahlanza. Sisho ukuthini masithi umoya engcwele uyahlanza? Umoya engcwele usihlanza ezonweni zethu. Kunezono bazalwane esizenza singabonwa umuntu. Kodwa umoya engcwele ophila kithi ohlezi kithi permanent usuke khona. Uma sithi ungamcimi umoya engcwele. Hayi sesimcime kaningi umoya engcwele. Ekhona ephila kithi permanent. Simcime. Hayi siyamcima umoya engcwele bafowethu. Simcima sesikholwa. Simcima umoya engcwele. Ezinto esizenzayo. Hallelujah. Asifunde mama bethu incwadi yabaseKorinte bokuqala chapter 6 verse 11. Abanye benu babenjalo, kodwa senakhazwa nanelisa nalungisiswa ngegama leNkosi uJesu Kristu nangomoya kaNkulunkulu wethu. Sibonga. Umoya oyingcwele usihlukanisa nesono. Sihlukane nesono. Siphile ngokwentando kaNkulunkulu. Sihlukane nesono. Ngoba isono umoya engcwele uyasenyanya. Akasifuni. La kukhona khona isono akaphili umoya engcwele. Awu Jesu. Umoya engcwele bazalwane. Ukuthi noma usufisa ukwenza into embi athi no wena uyakholwa wena. Umzalwane akakhulumi kanje. Umzalwane akenzi kanje. Hayi kodwa singamlaleli. Singamlaleli umoya engcwele. Umoya engcwele uyakhuluma. But asimlaleli. Siyathalalisa. Hallelujah. Umoya engcwele uthi uma sefikile empilweni yomzalwane aletha uthando, aletha injabulo, aletha ukubekezela izinto zingahambi kahle, aletha ukubekezela kunjalo. Usuvukelwe abazalwane, usuvukelwe omakhelwane, usuvukelwe ama-colleagues akhe emsebenzini. Afike umoya engcwele aletha ukubekezela ngoba wena uyakholwa. Hallelujah bazalwane. Hallelujah bazalwane. Moya engcwele letha umusa. Umoya engcwele
Moya Oyingcwele uveza izithelo zobumnene. Umoya Oyingcwele uletha ukuzithiba. Ukuthi ngiyakhuluma la kodwa umoya Oyingcwele athi zithibe. Ngizongena mina njengomoya Oyingcwele ngikulwele lempi. Asifunde incwadi yabaseGalatia chapter 5 u-22 no-23. Kepha izithelo zikamoya ziluthando, ukujabula, ukuthula, ukubekezela, ubumnene, ukulunga, ukukholwa, ubumnene nokuzithiba. Akukho mthetho ongamelana nalezi. Moya Oyingcwele sibukile ukuthi umoya Oyingcwele uletha ubunye. Umoya Oyingcwele bathi abantu bengezwani kodwa umoya Oyingcwele aletha ubunye. Sikhubeke ngesikhathi umoya Oyingcwele ethululwa phezu kwebandla ngesikhathi sePentecost, uPetro wamemezela ukuthi isiprofetho sikaJoel, ungafunda nje lapha ususifundela uchapter 2:28-32, ukuthi sagcwaliseka. Umoya Oyingcwele uhlanganisa ibandla. Ubonakala ngokuthi umoya Oyingcwele uma esekhona, umoya Oyingcwele ulwa nalento okuthiwa umona, alwe nayo. Umoya Oyingcwele uma ekhona ebandleni usebenza ngamandla. Ngishilo bazama ukuthi kwi-Old Testament umoya Oyingcwele wayeyenza umsebenzi bese futhi uyahamba, wayengahlali permanent. Kodwa sizothola kwi-New Testament la umoya Oyingcwele wayesehlala khona asebenze kumuntu. Umsebenzi kamoya Oyingcwele kwiTestament elisha ukwenzani umsebenzi kamoya Oyingcwele? La kunegama abizwa ngawo umoya Oyingcwele, kunegama lesiGreek abizwa ngalo uma ufunda ngesiGreek okuthi leli gama lithi uParakletos. Lo Parakletos lo usho ukuthi leli gama lisho ukuthi uma silibheka ngegama lesizulu umduduzi, elishumeli, nothi umzukulu kababa uChidi, kodwa lishumeli, lishumaluleki, lishumsisi. Nanti uhlobo lomsebenzi umoya Oyingcwele owayelwenza kwi-New Testament. Singena kwi-New Testament, uma sifunda siyathola ukuthi unina kaJesu wakhulelwa ngomoya ongcwele. Ungafunda kuLuka encwadini ngokukaLuka chapter 1 u-35 no-36 uzoyithola yonke leyo ndaba. Okwesibili, uJesu wagcotshwa ngomoya Oyingcwele ngesikhathi ebhabhathizwa noma ngesikhathi kusokubhabhathiswa kwakhe. Ungafunda ngokukaLuka chapter 3 u-21-22 ungasifundela. uJesu wagcotshwa ngomoya Oyingcwele futhi waholwa ngomoya Oyingcwele, ngoba umoya Oyingcwele uyasihola bazalwane. Usuhola kahle umoya Oyingcwele, uyasiqondisa endleleni.
Haleluya. Ngithe mangifundisa lapha kwaMlambo ngithi umoya oyingcwele sithi thina izwi likaNkulunkulu lingamadoda siqondisayo endleleni noma linjengamadoda siqondisayo endleleni alisho njalo iBhayibheli. Uma uzothatha iBhayibheli ulilinganise nomuntu kusho ukuthi awukawazi umsebenzi wethu. Angeke izwi ulifanise namadoda. Izwi likaNkulunkulu angeke ulifanise nomuntu nje. Angithi masithandaza sisho njalo sithi izwi lakho Baba lingamadoda siqondisayo endleleni. No. Angeke siqondiswe amadoda silinganisiswe namadoda. Angeke bazalwane uthathe izwi ulilinganise nomuntu. Umuntu uyehluleka endleleni, umuntu uyakhathala endleleni, kodwa izwi limile ingunaphakade. Izwi alisoze laphela amandla. Haleluya bazalwane. Sengishintshe ejulile bazalwane. Angishongo lutho ngamadoda kodwa ngisho ukuthi angeke izwi lifanise namadoda. Amen. Izwi lifanise nendoda. Ngingasho yini mina ukuthi amanye amadoda iziba kathi ngithenga isinto izona sisekho ithi ngiyamosha indoda izithathele ngisho ukudla. Angisho lawakholwayo ayakholwa la madoda. Amen. Hayi labo baba bayakholwa labo baba. Nithini bomama anisho lutho. Bayakholwa obaba la bayakholwa. Angifuni ngobaba. Angifuni. Moya oyingcwele uJesu wakhipha ngawo amadimoni. Umoya oyingcwele isikhathi siyahlupha bazalwane. Kuningi okusele ngomoya oyingcwele. Kuningi. Hayi kuningi. Moya oyingcwele akasize bazalwane ekukholweni kwethu. Into engilwa nayo bazalwane singamdabukisi. Uyazi iningi lethu labazalwane umoya oyingcwele uthula uyabuka ukwenza kwethu. Uyathula bazalwane umoya oyingcwele uyabuka ukwenza kwethu. Uhlezi nje umoya oyingcwele uyaphila phakathi kwethu. Kodwa ukwenza kwethu akumvezi umoya oyingcwele ehlezi kithi permanent. Hayi ngoba siyamdabukisa umoya oyingcwele. Simdabukisa hlezi kithi permanent. Simdabukisa umoya oyingcwele. Kodwa noma kunjalo uyakhuluma. Akayeki ukukhuluma.
Sibandla Nkosi yami uyakhuluma kulibandla. Akakhuluma umoya oyingcwele. Athi ngoba unempahla eziningi kangaka. Kodwa awumniki ngani? Awumniki ngani? Akhuluma umoya oyingcwele ebandleni ukuthi hayibo siyasha. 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 Akhuluma umoya oyingcwele. Amen. Awusiyasha. Hallelujah. Akhuluma umoya oyingcwele. Amen. Awu Nkosi yami. Akhulume Nkosi. Akhulume. Akhulume. Ukhuluma kahle umoya oyingcwele. Akabanga umsindo njengami. Akhulume nawe wedwa. Uthi hayi ngoba ngizwanga umuntu. Kodwa yena ebeseshilo. Athi uyabona kodwa ukuthi awusathandazi. Nakho ungasathandazi. Akhuluma umoya oyingcwele. Athi hey wena wawufasta wena kwenzeka izinto uyabona yini? Nkosi yami sithule ngoba umoya oyingcwele siyamziba esekhuluma nathi makholwa. Akhuluma umoya oyingcwele. Athi lokho okwenzayo nalokho okucabangayo akwenziwa umuntu okholwayo. Hayi singamnaki umoya oyingcwele. Singamnaki. Hayi kodwa sisize Jesu. Sisize Jesu. Akhulume umoya oyingcwele. Akhulume. Kunengane labazalwane esikhonza nazo. Abazali bazo asikhonzi nanabo. Kodwa njengebandla asikaze sayinika isithuba lokukhuluma nalezi ngane lezi. Siyobuka la isihlala khona. Ezinye sikhonza nazo bazalwane. Asikaze njengebandla. Sithi hayi Nkosi yami ngizothenga mina isitatulo. Nginikeza ingane kaSibanibani. Sikhonza nabo. Akhulume umoya oyingcwele. Akhulume. Khulume. Nginika ithuba ngolosihlanu ngahlala ngaphansi kwesihlahla. Ngibuka ingane encane siphuma esikoleni. Liyashisa la. Ngibuka abafanyana okuncanyana. Akuphethe umbrella. Kuyadavuza. Ekseni mangivuka ngiyejimini. Ngimile emgwaqeni ngiyabuka ingane encane. Ziyahamba zesikoleni. Isitathula Nkosi yami uyabona ukuthi Nkosi yami i-uniform. Bazalwane noma sekhuluma bazalwane. Lenzani ibandla Nkosi yami ukunakekela ingane zentandane. Unomakhelwane obaziyo ukuthi ingane zabo ziyasokola. Lenzani ibandla. Lenzani ibandla. Moya oyingcwele uyakhuluma. Bathi siyamcisha. Hallelujah. Siyamcisha umoya oyingcwele. Ezinye izinto bazalwane azenzeki nje yipunishment kamoya oyingcwele. Ukuthi thina asisakwenza okushiwo umoya oyingcwele. Hallelujah bazalwane. Sesivele sihlale nje ngisho umoya oyingcwele ekhuluma bazalwane. Sidinga ukubona thina bazalwane sidinga ukubona izinto eziyimangaliso. Uthi masekwenzeka izinto athi umoya oyingcwele ngosuku oluthize ngakhuluma nawe wangangilalela. Simzibe kunjalo. Ibandla liphakame lime ngenyawo. Umoya wami Nkosi ulambele wena sengi
wena umoya wami Nkosi moya wami Nkosi ulambele wena ngidinga wena moya wami Nkosi ulambele wena sesithandaza ukhona inothe inkosi angisenzanga kahle kade uNkulunkulu wethu oyingcwele ngimziba umoya ingcwele ekhuluma nami kodwa ngiyamziba kodwa emini namhlanje ngithatha isinqumo sokuthi ngeke ngisamziba umoya ingcwele ekhulumisana nami. Ayiphakamise isandla sakho mfowethu sikhuleke. Asithi ukuthi uzoyinikela. Kodwa uphakamisa isandla sakho nje. Uthi no. Moya ingcwele ngisebenzise. Sengikucishile ikhathe eziningi. Kodwa ngiyacela ungisebenzise. Ngidinga wena. Sesesine abathi moya ingcwele ngiyakudinga lesikhathi isebenzise ngokuthanda kwakho. Siyabonga bafowethu, ngizocela mama uNxumalo, mama umfundisi uNxumalo uzothandelisela abazalwane abathi Nkosi ngiyabonga ukunginikeza ithuba ukuba ungisebenzise. Ngidinga wena. Siyaxolisa babona amandla wonke ngempela sikulalelanga siba baba ukhulume kahle mini yasekuseni ukhulume kahle usibonile isidingo emandleni lakho sonakele izinto emandleni ngenxa yokungalaleli. Baba wethu onamandla wonke siza kuwe, wena wedwa wembetha amandla. Baba wethu onamandla wonke siyabonga, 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 siyabonga. Akekho ofana nawe, Mama.
engqondweni kusho njalo ukuthi Nkosi asenzanga ukusho umoya ongcwele. Baba siyabonga ukuphenduka. Baba wethu ongcwele qhubeka wenza umsebenzi. Lekelela lo mzalwane nalo mzalwane ovumile ngenhliziyo epheleleyo. Uyisa Nkosi okuhlithwe isitha. uNkulunkulu wethu ongcwele uyisa amandla amasha athathwe isitha ngenxa yokucima umoya ongcwele. Baba siyathandaza sikwethembile Baba. Uzoqhubeka nebandla lakho ulenzele umusa. Uliqhube njalo nohambe ngomoya wakho ongcwele. Ukuze malusengcwele singasuki kuwe. Yelekelela-ke uNkulunkulu wethu ongcwele nalowo Nkosi ongavumanga kodwa ungamnika ukuthula kuze kube isikhathi la Nkosi abona khona ukweduka kwakhe. Baba wethu ongcwele hlandisa Nkosi ukukholwa kwethu nakuso lesi sikhathi sizinceku yakho Nkosi. Uyikhulise izikhathi ngezikhathi. Wembule Nkosi izambulo kuyena ukuze Nkosi ikhulume izwi lakhe ebandleni lakho. Likhule Nkosi ekwenzeni intando yakho. Baba thatha udumo lukufanele nasemini yasekuseni. Akekho njengawe mana njalo njengenkosi epheleleyo. Inhliziyo yethu Nkosi ifuna wena wedwa njengobaba wethu. Thatha indawo yakho Nkosi sihole Nkosi. Usihole kahle kukho konke. Ukuze Nkosi sinikeze wena udumo njengomdali wethu. Inhliziyo yethu Nkosi iyakuthobela. Siyathoba phakama sinciphe thina. Kwenzele ubuhle begama likaJesu. Nkosi ethojiweyo. Telumo ya oyingcwele phezu kwaba